Igama lami bazalwane njengo ST wakaDlamini. It's another day. Bafowethu, siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu, bazalwane, and ngicela ukusho nje lezi imemezelo. Ngomhla ka-30 August sizobe sise Kagiso, Kagiso, Kagiso Drive and Big Street, ngase Lusham hostel. Silapho kanye ne open air, sihambisa, siyomemezela uJesu kuma street wase Kagiso, somemezela uJesu ophilayo, bafowethu, laphana. But nje before siqala nje le show, ngicela nje ukuvula ngomkhuleko nje kancane nje, bazalwane, bese singena engxoxweni yethu naye umfundisi esinaye la namhlanje. Baba, siyabonga igama lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu phakeme. Ngiyabonga igama lamandla, Alpha and Omega, wathi igama elihle, igama phezu konke amagama. Faithful God, we thank you, Lord. uNkulunkulu wethu, shwele moya ingcwele, shwele inkanyezi, uNkulunkulu onamandla, when you guest, uNkulunkulu wethu ingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyathandaza, Nkosi, sifihlele yena, uNkulunkulu wethu namandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Everything that will be shared here, we pray, God, that ukuthi uNkulunkulu makubuyisele udumo kuwe, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we thank you, uNkulunkulu wethu oyingcwele. Amen. Amen. Njomani, sibingelele. Ngiyaphila, kunjani ba? Ngiyaphila, mfowethu, right? Ngiyaphila, ngiyaphila, mfoka Dlamini. Mfowethu, sasabonana. Thank you, thank you, thank you. Yes. Kade phela saqala ukukhuluma last year, you remember? Ngiyakhumbula, mfowethu, September. Ngiyakhumbula. Hayi no, yonke into inesikhathi sayo. Inkosi size yasenzela umusa, mfowethu, kwagcina sekunjalo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, mfowethu. Mhlawumbe kumuntu oqala ukubona, mfowethu, nje ungazi introduce nje, mfowethu, usiphe your introduction. Amen. Hayi, igama lami nguNjabulo okaMathebula isibongo. Owaziwa njengeNazaretha likaNkuluNkulu. Yes. So nginsizwa nje, umuntu ongelutho, kodwa nje okhethwe uNkulunkulu for isikhathi lesi esiphila kuso. Yeah, njengoba sazi sonke nje emhlabeni ukuthi siphila kwinsuku zokugcina. Yeah. So yeah. Mawuthi uyiNazaretha kaNkulunkulu, ngazi ukuthi umuntu uma esuke ekhuluma ngeNazaretha usuke vele sekusikhuluma ngoShembe yini? Umuntu mhlampe, kaShembesi. Yes, umbuzo engihlezi ngiwuthole ebantwini abaningi. But if isi understand kakhulu, amaNazaretha abantu bakaNkuluNkulu. Yeah, even way before uJesu inkosi yethu iza la emhlabeni. Way before aboShembe naboLhanyane and everyone. INazaretha likaNkuluNkulu umuntu o okhethiwe, noma ngithi okhethekile, specifically for ukusebenzela uNkulunkulu. Yes, lelo gama lachamuka kimi 2010 nge 21 February. Besikumlindelo nje ku Universal Church. Kuthandazwa nje, kuthandazwa. So ngoba nje ngiyindoda ekhule egula kakhulu. Ya, egula kakhulu. Ngangihlukumezekile kakhulu emzimbeni. So bengifisa nje, nginaleyo nto ukuthi mangaze ngithole umoya ongcwele ngizophila. Yeah, so into eyenza nje ngiphesa uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. So kulo mlindelo ngabhabhadiswa ke ngomoya ongcwele. That was the first time ngikhuluma ama tongues. So ngangena kwi trance. So kuleyo nkonzo it's not something familiar kakhulu kubo ukuthi njengoba nasenkonzweni kuyinto engathi iyagcwala manje ukungena kwi trance. Ngangena kakhulu kwi trance, that's what I was told. But ke ngoba nginge ngumuntu ongekho exposed kakhulu ezintweni ezifana nalezi, ngangidideke kakhulu ngendlela eyisimanga. Can you imagine if kufika izwe lithi uyiNazaretha likaNkuluNkulu? Nami in my mind I thought ikhulunywa ngoShembe. So I had to investigate kakhulu ngendaba kaShembe, but I understood ukuthi kaShembe bakhonza mos uShembe. Shembe, yes. Mina ngikhonza uJesu kanjani? So for one year, couple of months, it was an ongoing investigation. Nevertheless bese ngiphumile kuleyo nkonzo leyo yase Universal Church, sengikhonza under ubab Thabethe e Covenant Victory lapho Orange Farm. So bese ngikhonza kuye. That's why I understood ukuthi uNkulunkulu ungibizela assignment ehlukile, ngoba ngangihlala ehlathini, ngangihlala esigangeni due to ama situations at home engeke ngikwazi kwamanje ukungena kuwo. Yeah, because angifuni ube ngathi ngizohlambalaza umndeni. Yeah, so ngahlala ke ehlathini until umngani wami wangicela, uIshmael, ngizohlala, wangitshela, wangibiza ukuthi ngizohlala naye. So I want to stay with him, but bengihlala kakhulu ehlathini. Yeah, so a lot of people believed ukuthi mentally angikho right. Ngoba uhlala ehlathini. Ngihlala ehlathini and ngibona imibono. Yeah, ngibona imibono ngoba lento kahle kahle, mfoka Dlamini, iyaqala ngimncane kakhulu. Yeah, around 3 4 years. Mina bengingasakhumbuli iminyaka, but ekhaya bangitshelile abantu abadala ukuthi no, kahle kahle lento le eyakho iyayikubangela inkinga usasemncane kakhulu. Ngangumuntu mina, mfoka Dlamini, masihleli la ku dining room ekhaya, kuthiwe Njabulo ambulanda ispoon, mangihamba ngiyolanda ispoon ekitchen, ngibe umuntu ongathi uyathwetshulwa. Yeah, ngibe umuntu ongathi uyathwetshulwa. Till today I don't understand ukuthi leyo nto leyo kwakuyini kahle kahle, because even last year yenzakele, but bengithwetshulwa ngendaweni nje eyi-space engena anything. But physically ngiyakhuluma, so bengikhala kakhulu. Ya, ngumntana okhule enjalo ke, so bekuyinto ehamba hamba ithule, kodwa after isikhathi iphinde ibuye. Ngilale nabazali, ngikhale mabangithumile. Angisakhona ukubabona abantu abaseduze kwami, but I can hear voices mabangitshela, "Njabule, yini? What's wrong?" To the point ukuthi lento around nginabo ma 13 years ngayiswa isibhedlela just ukuthi bangihlole ingqondo ukuthi mhlambe lo mfana khona iproblem anayo mentally. Ngatholakala ukuthi there was nothing wrong ngami, but ile problem lenginayo ukuthi inkosi yangibiza, but I don't understand. So ke ukuthatha kwami uJesu kanjalo ke kuze kufike ko 20 10, before even lapho, I remember 2009 ngaba ne nokugula kakhulu, mfoka Dlamini. Ngaba nokugula kakhulu. Angazi if uyabona something la, imark la, isiphongo. I see. Kwaba na something mysterious evela kwisiphongo sami. Ngagula to the point ukuthi ngavuvukala isiphongo, ngavuvukala ubuso bonke. Lento mangisabheka ukuthi ngivuvukela ubuso bonke, iyagcina seyingena ingibamba la, ngathi manje ngumuntu oba ne short breath. Hayibo, ngivusa abantu ekhaya, ngithi, "Hayibo, phela ngathi ngiyafa namhlanje," ngoba ngiyezwa ukuthi sengibambekile, angisakhona ukuphefumula. Bizwe iambulance, ngihambe ngesibhedlela. So esibhedlela baconclude ngokuthi they don't know what is wrong. Hey, ngihlupheke kakhulu. Eish, mfowethu. Njengoba ngila, ngihlupheke kakhulu. Lento kaNkuluNkulu uzoyenza ngenkani, uthanda noma ungathandi, ngoba uma umbalekela uNkulunkulu, uSathane ufuna ukukubulala. Uma uhleli enkosini kunama challenges anzima kakhulu akurequire ukuthi uthandaze, uphume ebantwini, uthandaze, uphile ngokuthandaza. Ngumuntu ophile kakhulu ngithandaza, plus ngithandaza o 5 6 hours ngelanga. They know, abantu bangangifakazela. 2011 kakhulu ngadeceive is some pastor entabeni. Ngihlele entabeni, eza nabafundisi bakhe. Mayifika lapha yana wathi, "Indoda, ufunani la entabeni njengoba uhlele entabeni?" Ngamtshela ngathi kunezinto ezingihluphayo enga understand ukuthi ngizothi ziyini. At that time benginombono. The first vision I had, mfoka Dlamini, ngabona indoda ene farm. Kune two room kuleyo farm leyo. Mayiphuma le ndoda, iyahamba iyotshala, iyatshala, iyatshala, iyatshala. Le ndoda iyatshala kahle ngeroll. The time iqeda ukuyotshala, sekumile ihlahla emva kwayo. Lokho kumile ihlahla, kumile amapentshisi, yonke inhlobo nje yama fruits. Makaqeda ukutshala le ndoda, makabheka uyabona ukuthi hayi, nazi izihlahla, seku right, suke isikhathi sokuvuna, ngithi. So aye lapho kulo two room leyo. Ma ifika kulo two room, efike ke ethatha ibasket athi uzovuna. Immediately makangena kulo two room, kuvela abantu from ehlathini around the farm. Labantu mabavela bafika, bathatha, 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 batapa ama fruits wonke. Makaphuma, uphuma ku empty, izihlahla zi empty, azinalutho. So I never understood for more than 2 years, mfoka Dlamini, nginga understand ukuthi lo vision isho ukuthini. Remember ngithe ngithathe more than a year, 1 year 6 months, ngifuna uku-understand iNazareth, umuntu onjani. And I took 2 years again to understand the vision. I was praying only for that vision for more than 2 years until inkosi ke ingitshela ukuthi no. i-South Africa le, le ndoda letshala i-South Africa, i-represent i-South Africa, and then labantu laba ba representa abantu bokufika. Because ngizochaza ke lo party leyo. But ke ngumuntu okuthi ngiyabona kakhulu ama visions. And abo abantu, iy'nceku zenkosi, abantu ababishop abakudala bebadumile, angibazi mina because I've never been exposed kulo mkhakha loyo. Ngumuntu nje ungekho, ongalandeli kakhulu social media, nani nani nani. It's only now. So abantu besibazi, bengimazi that time abo 2011 wo TB Josh, because my brothers in Christ yibo bebangitshela ukuthi, "Endoda, wena uyaboniswa nje, hamba ubheke umfundiso so so that at least ube ne relativity, ube ne understanding kancane ukuthi kwenzakalani." So 2013 ke inkosi yangisebenzisa, ngakhulekela umunye umama. Ngizama ukusummarize because of isikhathi. Ngakhulekela umunye umama, wayegula engakhona ukuhamba. So mangimbeka nje izandla, kwakwaziwa nje endaweni ukuthi ngumuntu okhulekela abantu, ngumntana nje kaNkuluNkulu. Lo mama lo, mangimkhulekela, wa mangiqeda ukuhamba waphuma isibungu, ethi uya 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 uyachama etoilet, kwaphuma isibungu. So bashutha, yaba into egcwalayo endaweni. So they called me next week yakhona ukuthi asicela ubuye same place, uzo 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 uzosikhulekela. Ngafika ngabatshela ngoJesu ngoba bengiba nama encounters phela mina, Dlamini. Njengoba ngithi ngangazi lutho, ngangitshela ukuthi sonke siyazibona ingelosi. Ngangitshela ukuthi sonke siba nayo encounter noJesu, ngoba mina bengithi mangiseyintabeni mhlambe ngithandaza, kuvela indoda igqoke ingubo emhlophe efike einyaweni, kodwa ngingamboni ebusweni, but kube into ebrief. Maybe kwesinye isikhathi, there's this one time wavela from emuva, mayivele emuva wafika wangibeka izandla, nganga hlanza khona lapha entabeni. So bengiba delivered by him, that specific man. But bekusho enhlizweni ukuthi uJesu wayengasho lutho, just bekafika nje. Kwesinye isikhathi mayivela, ngizolala phansi ngihlanze, ngangikhipha izinto for years and years. So ke just nje ngigijime, ngizama ukukhuluma nje ama points abalekile ukuthi why ngila namhlanje. Yeah, because angikho la because ngithanda. SK, yeah, lento iqale ngo2015. Yeah, ngesikhathi kune, nithini lento le, i global event. Global something, global what? Global- Citizen, yes, citizen. You remember global citizen ile yabo Beyonce ngenkathi beza la eSouth Africa? Yeah, yes. Abo Beyonce, abo Cassper Nyovest, wonke ama artists, even ba international. So ngesikhathi befika la, uNkulunkulu wathumela ingilozi yakhe empilweni yami ukuthi izongitshela ukuthi labantu njengoba beza la bazovula i-branch yabo ye-Illuminati la eSouth Africa, because bekungekho kuphela ama-artist, business people, there were a lot of people. Njengoba namhlanje sibona amanye ama-companies a-under Illuminati, ama-CEO akhethwa Illuminati, ama-artist, ama-record label, even gospel artist, including pastors. Yes, njengoba sibona nje in different fields la eSouth Africa, sibabona aba take over. Lento yaqala ngo2015. So mina njengoba ngisho ukuthi ngangiyitshela ukuthi sonke siyabona yonke lento, but ngiyanotice ukuthi akekho umuntu ovelayo athi kwenzakalani la. So ngikhale kakhulu ngoba inkosi ingitshela ukuthi uthandaze, thandaza ulwise lezi zinto lezi, ama forces lawa womkhathi. Ngikhuleke kanjalo ke, ngikhuleke, ngikhuleke, ngikhuleke. Ngidlulile indabeni yokuvuleka kwebandla ne 2013. Angicela ukungayibali ngoba today ngize ngokunye. Yeah, ngizothi ngelinye ilanga mangibuya bese ngiyachaza ukuthi ibandla lavuleka kanjani. Ngoba ngabeka lo mama izandla, then what my ekhipha isibungu, abantu they demanded me to come back over and over and over and over To pray. Until they want they looked for indawo, but ngizayichaza ke le. Ke ngisendabeni yokuthi 2000 and 2020 or 2021, ngesikhathi kungena iCovid-19, kwaba ne ne COVID-19. I don't know if it's 2020 or 2021, but kuye kwaba ne COVID-19 eyabakhona endaweni, so ngizo refera la because Lapho of ubhale khona, yes. angifuni ukukhohlwa. I-COVID-19 iyayizile. Ngiya-understand ukuthi singabazalwane sithi kwakuyi-plan kaSathane ukuzo destroy abantu. Yes, it's true, but it's much deeper than that, because mina ngaboniswa kwi-trance lezi zinto lezi ukuthi kahle kahle i-COVID-19 yayilethwe abantu ama abantu abaphethe umhlaba, abantwana bama fallen angels. Ngifuna ukucacisa lo ndawo ngoba abantu, they don't know, mfoka Dlamini, ukuthi ama fallen angels are arrested. They are not operating here. They are operating through their children, ama hybrids. Abantwana, kunabantu abahama ama hybrids la emhlabeni. So not everyone is a human being edalwe uNkulunkulu. Abanye abantu nje abaphila emhlabeni ba mawubheka ku Psalms 58, lisho njalo, lithi abanye, there are people who are born evil. Yes, likhuluma ngabantu abazalwe bazalwa yi through ama genes nani nani. So ke they were testing, mfoka Dlamini, they were testing indaba yokucontrol umhlaba, ukuthi uma sekufika isikhathi sokuthi abantu bathathe i-666 i-code, bangakhona yini. So they failed because of uMoya Ongcwele usa operate, ngithi. Yeah, they failed because uMoya Ongcwele usa operate. But as well, i-COVID-19 was supposed to be into, mfoka Dlamini, ekumele, it's a must, bekumele sonke iy'nceko zenkosi sikwazi ukuyilapha, because mina inkosi yangibonisa ukuthi besiwu-3 ebesikwazi ukulapha i-COVID-19. I was one of them. I cannot say I was alone, it's a lie. There were three of us. I don't know emhlabeni or e-South Africa, I don't know, but besu-3. I didn't want to expose myself. If I wanted to expose myself, bengayenza loo nto le, ngishuthe ngikhulekele abantu be-COVID-19, but I felt ukuthi ngalesa sikhathi lesa, mfoka Dlamini, akukakabi isikhathi sokuthi ngivele. I'm not ready to face umhlaba. So ngase ke ngiyenza local into yakhona, kodwa ngibatshela abantu ukuthi anikwazi ukutshela abantu ngoba it will cause me a lot of problems. And ngalezo ikhathi lezo bengineyinkinga nonkosikazi wami ngapha, ama COVID-19, ama finance, it was a mess nje ngalezo ikhathi, yeah. So abantu ubombuso waphansi kwamanzi, mfoka Dlamini, they've been trying so hard ukuthi ba implemente izinto zabo global, on a global stage, kule reality esiphila kuyo, but abakwazi ukusebenza because uMoya Ingcwele uyabacindezela. So ngo96 mangitshelwa kwi-trance ngo-2000, ngo-1996 bekumele kube ne-earthquake ezoyenza ukuthi kuphakame a new continent emhlabeni, kube nenye hybrid, inhlobo yabantu abangafani nami nawe, who are currently, sorry, abaphansi kwamanzi manje abaphilayo. So nalapho bafeyila because uMoya Ingcwele usa operate, ngithi. Yes, uMoya Ingcwele usa operate. So i-COVID-19 was another thing bekumele nabo ba barule, but yafaila futhi. But we were supposed to, mfoka Dlamini, heal these people Eish. nge-COVID-19. So imagine ama millions wabafundisi emhlabeni abakwazi ukuyilapha, uyavela wena uyayilapha. It was gonna cause problems for me. Yeah, it was gonna cause problems ngoba ingilozi yangitshela ukuthi ngisentabeni, you can heal this thing. So ngaya ke mina ngafuna umuntu obanjwe yilesifo. Angithi uyakhumbula ukuthi bebabapha incwadi esho ukuthi mabaqeda ukukutesta bebakupha incwadi and then bakutshela ukuthi uquarantine. Bengibabeka ke, ngibafuna abantu, ngibabeka izandla, ngibabeka izandla, baphile. Angikhulumi ngokuthi aphile next week, ngikhuluma nge-instant healing. Umuntu ngimbeka izandla ngegama lika Jesu, avuke umuntu, nami ngize ngithuke, ngithi, "Hey man, How is it possible singabafundisi singakwazi ukuyilapha lento, ekubeni ngibeka nje umuntu ngegama lika Jesu, umuntu alapheke ngokusheshsha, umuntu azasukuma gijime, kuphela i short breath? Ngiyibuze ngithi, hayibo. But at that time iyenzeka, I thought sonke siyakhona, but mase ngiyi-investigate ngiyabona ukuthi no, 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 not everyone. Not everyone, yes, not everyone. So ke sidlule kwindaba ye-COVID, singene kwindaba enkulu engilethe khona la. Yes, the main thing. Yeah, singene kuyona. If isikhathi sisasekhona, sokhuluma ngabo spiritual eyes nayo yonke leyo nto No leyo, problem. just- Ayinasi la, lokhu sasiqalaza, yes. So ke i-World War 3 iyona ezothi mayiqala sizabe sesazi, mfoka Dlamini, ukuthi uJesu sekabuya. UJesu akazi ukubuya manje. You know why ngisho kanjalo? Yeah. It is a lie. Izwi likaNkulunkulu ngeke lizi contradict. Mawufunda ku first ku Second Thessalonians ku chapter 2, likhuluma lithi the lawless man cannot rule manje umhlaba because of uMoya oNgcwele usa operate until uMoya oNgcwele asuswe endleleni yakhe, meaning after rapture, then the lawless man will appear, meaning asizukubona i-lawless man i-operate njengamanje because of why? UMoya oNgcwele usa operate, usasekhona. But ingilozi kaNkulunkulu iyathunywa ngesikhathi sikhuluma ngo September, ngoba khona omunye umfundisi wangiprofita ngina 29, this sengiyenza 34, ngina 23, I mean to say, I'm sorry, ngina 23, about 11 years ago. Wathi kimi inkosi izokusebenzisa on a global stage, noma ngithi global platform, after 33 years. So I don't know why, but that's what he said. Maybe there's something to come. Yes, so ngayilinda ke leyo nto leyo ngoSeptember, ngoba ngumuntu obirthday ngoSeptember nge21. Ngesikhathi ngibirthday ngaba ne trance, ngangena kwi trance again, ngaphiwa ingubo emhlophe ingilosi. So yangitshela ukuthi isikhathi sesifikile. So I understood ukuthi prophecy yalo mfundisi was fulfilled. That's why ngaqala ukukhuluma nawe ngaleso sikhathi. After ngikhuluma nawe ngangena emkhulekweni, njengoba ke ngiqala ukukuthinta last week futhi. Yes, so kufike isikhathi sokuthi ngokuthinta, ngoba ngesikhathi before ngokuthinta, as I was praying all along, ngithe ngihamba nabanye abafundisi sibuya ku home cell, kwavela i-moon. Mina, so I thought it was physical, kanti ngiyibona ngiyi-one. So ngayibheka i-moon, ngathi, hayibo. So they were shocked, so every one of us, because uyazi mawuhamba ezihlahleni, uhamba uhamba, i-moon angithi iyenza ku reflect, iyenza isithunzi. Your shadow, yes. Yes, shadow, yes. So mina ngibheka ishadow, I thought it's full moon. So mangibheke ngiyayibona, but bona they can't see it. So ke ngaye endlini ke, ngoba ngumuntu engeke nga understand ukuthi eminye amanye ama visions anzima uku understand, but mawagugula ayakwazi ukuthi mhlawumbe amanye awo ayavela akutshela ukuthi yini Asho ukuthini. So i-full moon beyisho ukuthi lento bengiyifuna noma bengiyikhulekela isiyenzekile. So that's why ngeke ngakuthinta, ukuthi as I was praying, uNkulunkulu wathi now isikhathi sokuthi ungahamba ke. Yes, so ngifuna nje ukuthi sikhulume, khulume nabantwana bakaNkulunkulu ukuthi asibocaphela isikhathi esiphila kuso manje, sizilungiselele isikhathi sokuyilungisa, isikhathi sepreparation, isikhathi sokuhloma. Why ngisho kanjalo? The reason why i-World War 3 izwenzeka ingoba ama astral forces aba operate kuma cults azowa wonke. Ngikhuluma mina, mfoka Dlamini, ngabantu abayenza abo astral projection, abo out of body experience, aba ngoba lawo ma practices wama vicious cults, evil cults, lawo ma cults originate ko India, lawo ma side lawo. So kukhona abantu seba practice lezo zinto lezo mawubabheka ko America, everywhere. So ngifuna ukuwonisha nabo bantu abanjalo ukuthi kwesinye isikhathi uzothi uyangena kuleyo nto leyo. Ngoba kunempi enkulu enzakalayo emkhathini. Uzobambeka khona empini, ungasavuki physically. You'll die and go to hell. So nabantu abasafuna ukungena ekuthwaleni, it's very dangerous. Ish. Nabantu abafuna ukungena kuma secret society is dangerous manje, ezubona abantu baphuma ngoba umkhathi usuzowa. Once umkhathi uwe, mfoka Dlamini, yonke le mimoya elokhu yayisebenza khona emkhathini, it will start to operate emhlabeni. Angithi one, mayiqala i-operate emhlabeni, a lot of people will be possessed, especially kwindawo ezi ezine instability eningi kakhulu, and they will cause war. And then that war will trigger ukubuya kwenkosi, ngoba ngithi manje impi maseyenzeka kuzobe sokuhlushekwa kakhulu emhlabeni. So ngesikhathi kuhluphekwa kakhulu emhlabeni, kulapho inkosi yamakhosi izobuya khona, izothatha ibandla. So ngithi is very important ukuthi siyilungisele, ngoba imagine makuliwa kusempini, asikho isikhathi sokuya esontweni, nceke wenkosi. So ukuthi usayomamela umfundisi, wonke umuntu uyakhuza, wonke umuntu use ufuna ukuba safe. So abantu, they must be taught njengamanje ukuthi bame enkosini, bame ngomoya neqiniso, bakwazi ukuyimela independently. So because when you look at abazalwane today, umuntu uvula iBhayibheli only on Sunday, umuntu uthandaza only makalala or makavuka. "Ah, ngiyabonga Nkosi ukuthi ungivusile." Only i-routine lento leyo. But we need to prepare ourselves, njengoba uNkulunkulu ethumela abantu abanjengabo Enigma, Mduduzi, whoever. These are not lies. To warn the Nceku church. yenkosi. These are not lies, I'm telling you, these are not lies, because ngizokuyenzela example. Ingilozi ithi the reason why uNkulunkulu angafuni ikhadi, ingoba nami ngangiyenza, mfoka Dlamini, hey, ngangimuhle kakhulu ngenza ikhadi, but ngatshela ukuthi it's wrong. Ngayiyeka. The reason why ikhathi inkosi ingayifuni, ngoba it was a some sort of a dedication kwisithixo esithize. So awukwazi ukwenza into representer a certain spirit. Kunjengokuthi ngihambe ngiyothenga ibhayi, ibhayi le yezangoma. Uma ngahamba ngiyothenga ibhayi lezangoma, ngifike la ngiligqoke ngumntana kaNkuluNkulu, ngirepresenta ini? Idlozi. Angirepresenti uNkulunkulu, even though mina ngingazitshela ukuthi ngirepresent uNkulunkulu. So the question is, if ngigqoke ibhayi ngumntana osindisiwe kaNkulunkulu, will the Holy Spirit stay na, remain in me? Eish. You won't, because I'm representing another kingdom. You understand lento leyo? So neyinwele, kufana nomuntu enza ama dreads, inwele once zihlangahlangane, eish, inzima lento, linzima kakhulu, inzima. But we need to listen to yonke into inkosi isitshela zona. Kumele silalele. Akukho lula, akukho lula, nceku. That's why iBhayibheli lithi ukuya ezulwini indlela yakhona incane kakhulu. Incane kakhulu. So we are in at war nama forces wasemkhathini. So we need to be strong, because if kuthiwa uJesu uyeza manje, uyolanda abantu abayi4. Ngiyakutshela, nceke, ukuthi ngisho umuntu uyosala ngifo ikhadi, igolide lihleli emazinyweni. Usho ukuthi umuntu angasala nje Angasala, because urepresenter a certain spirit. But let's say he's doing the will of God, everything, maybe yiyo ke leyo nto leyo nje kuphela angayenzanga, and nonemeza wakhe awumlahli. Asithi for example, kufana nami, if ngithi ngisindisiwe but time and again ngiyaphahla, will I go to heaven? Yeah, but that's a different thing, because loyo usuya kuma altar. It's not different, nceku, ngoba yabona kunjenge tattoo, ne? Yes, zonke lezi zinto zibhalwe in the same place. So if sithi ikhadi ayikho wrong namhlanje, it means ne tattoo ayikho wrong, because they are written in the same place. They were a commandment kaNkuluNkulu ukuthi ningabhali imizimba yenu. So if we say akumelanga sihambe sikhethe ukuthi no, i-tattoo i-right, le i-wrong, le i-right, if we do the will of God, we must do it completely, because if sizothi ikhathi i-right but i-tattoo i-wrong, siyama hypocrite. Yeah, masingakhuluma nje iqiniso. So if sizothi for example Ukwenza ama dreads, because uSamson wayenza ama dreads, no, nami ngizoyenza ama dreads, and usazi kahle ukuthi ama dreads ayi dedication futhi ayi a representa idlozi. Then we are still, and not only idlozi, but if ubheka kunenkolo lapha e-Ethiopia, ile yamaJamani, ilama yini, ama-Rasta. Ama-Rasta. Ama-Rasta, they dedicate inwele zabo kwisithixo sabo. So if you do the same, the Holy Spirit cannot stay there. But mina into engizoyisho, mfoka Dlamini, into mawuyizwe njengale ifuna uyijulele, uyithandazise, ungasheshi uyi-write off, but ithandazise, ungayivumi, ungayivali. Yeah, you need to But pray. Ithandazise, and you must pray seriously and read the scriptures and follow, because uJesu ukuza kwakhe la emhlabeni wayengazange ukuthi azosivumela ukuthi senze izono. Wayezele ukuthi kube lula ukuthi umuntu asindiswe than before. Ukhumbule ukuthi before kwakuyenziwa imihlatshelo eshisiwa, ngithi. So the reason why uJesu azile emhlabeni, wayezele lokho, nceke inkosi. Kodwa ke into engizoyisho nje manje ukuthi we need to be spiritually independent. Yeah, we need to be spiritually independent because kuyofika isikhathi lapho kungangenwa inkonzo khona, yeah, kwi lifetime le yethu. So fika already you can see ukuthi kwenzakala ne-Russia. Once le i-Russia ilwe ne-America, it's done. Once i-China ilwe ne-America, it's done. I-world war yonke lento sizo affecteka, whether so affecteka physically or financially, but sizo affecteka. Ngifuna ukucheck ezinye zezinto bakade ungithumelele zona so that ngizokhona ukuthi ngithi refer kuzona, ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi sethu singaba limited. Singaba limited. Entweni esikumele sikhulume ngazo ziningi, ngoba kuningi obufuna sikhulume ngakho. Kuthi sifuna sikhulume nang about a spiritual power and location, also expose why it's connected to i-sex. Yeah, all right. Okay, njoba sazi ke ukuthi kunento ekuthiwa i-spiritual power. Siyazi kanjani, mfoka Dlamini? Mawufunda incwadi ka incwadi ezenzo. Akhona ama scriptures amanye, but ngirefera kule efamous kakhulu. Book of Acts, I think chapter 1, verse is between 6 to 8, I don't know kahle. Uzothola amandla uma uMoya oNgcwele akwehlela. Uzothola amandla uma uMoya oNgcwele akwehlela. Akukhulunywa ngogcobo, angithi ugcobo vele abapostoli bebenawo. Remember ukuthi under uJesu, uJesu wababeka izandla wathi, "Hambani nophilisa abagulayo." That's the anointing, angithi? So makabatshela athi nizothola amandla, he's speaking about a different now, a different kind of power, a spiritual power. So i-spiritual power usithola through uMoya oNgcwele. Yangizwisisa, mfoka Dlamini? So i-spiritual power masukwehlela sihlala la. I don't know ukuthi ngizothi la ispine siphelela khona khona lapho kubantu besilisa, yeah, bantu besifazane hlala la ngasibelethweni. Yeah, so kunabantu abathwele, 95% abantu abathwele, noma umuntu angame TV athi in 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 95% or not, if not 100%, abantu abathwele nabaku cult bayenza ucansi. If indoda ithwele, indoda is required ukuthi ahambe hambe, not only alale kubantu besifazane nabantu besifazane, but alale as well nabantu besilisa, because makalala nabantu besilisa kukhona amandla awathathayo kubona abantu besilisa, khona i-spiritual power sithatha khona, kunamandla awathathayo ngokuthi alalane, kune exchange eyenzakalayo. So if, for example, umuntu wesifazane uthwele, she will be required time and again ukuthi alale nabantu besilisa. So what happens ukuthi even if angayenzi only physically, but even spiritually she is required ukuthi ayenze, ngokuthi asetshenziswe uSathane ebusuku, hamba ayolala nabantu emaphupheni. So i-spiritual power si connected ne spiritual eye. Lento okuthiwa i-third eye, angithi unokuzwa abantu bakhuluma ngabo third eye he in mina ngikhuluma nge-third eye, which is the spiritual eyes yethu, ngoba usindiswa there's a seal kaNkuluNkulu ebakhona la, or if you are a prophet kuba nenkanyezi kaNkuluNkulu ehlala la. So that's how I identify umprofeti kaNkuluNkulu. So i-spiritual power, nceke enkosi, masihleli lapha and you are engaging yourself kwizinto zikaNkuluNkulu, you are praying, you are fasting, you are reading or you are studying the word, what happens ukuthi kunogcobo noma ngithi kunamandla lawo akhuphukayo ngespine. Mawakhuphuka lamandla ayofika kuphi? Kuyo le part yengqondo ekuthiwa i-pineal gland. Mawufika lapho, they will open your spirit. That is why uthola ukuthi umuntu uma meditate, angithi lo muntu omeditateayo ufuna ukuconnecta ne-element omhlaba, which is it has idemon lakhona elihleli lapha. So lo muntu lo uyaziconditiona, nceke wenkosi, ukuthi abe spiritually available kuma forces wasemkhathini ukuthi ampossess, njengoba sibona nalo moya lozenza umoya ingcwele, uKundalini, uya-operate kakhulu enkonzweni because abantu baziconditiona for into imoya emibi hijack. So i-spiritual power masikhuphuka sikhushulwa yini? I-engagement yento zikaNkuluNkulu. The more you engage yourself kwinto zikaNkuluNkulu, that's the more. That's why manje ku Romans 12 lithi be renewed, binyu vuseleleka ngokwengqondo. Yes, vuseleleka ngokwengqondo, ngoba ingqondo ivuseleleka whenever you are engaging yourself in the spiritual activities. So that's where kuqala ke sekenzakala, nceke enkosi. If you are a prophet, uqala manje soyabona. If you are evangelist, usuqala manje ziyavuleka into zakho. If you are a faith healer, uNkulunkulu kuphi isiphiwo sokuheala, then usoyaqala soya operate. If inkosi ikunika ibusiness, ikunike ini, yakunika ini, usuqala uya operate. So kunabantu ekuthi angithi uthola ukuthi untombazana ubuye high school, useyahamba uye university. Mayifika lapha e-university kunezinsizwe ezithwele lapha yana, oh baba, iy'ntanga zethu ziyahamba zofuna abantwana abancane lapha ey'kolweni, am offer imali, am offer ini ini, alale naye. Just into ayifuna ukulala nalowo ntombazane. Especially abantu bokufika bayenza kakhulu lento ey'kolweni because labantu laba yibo ba introducer i-cult. Kunesizwe esithize, angifuni kube ngathi ngi-xenophobic noma ngigxeka isizwe, but kunesizwe esithize sisazi sonke ukuthi sa introduce i-cult la eSouth Africa. So labo bantu labo yibo ekakhulu esi-engaged kakhulu kuma spiritual warfares nabo. Yeah, I think 3 months back I was fighting a certain demon eliya la appear. So ngiye ngathathwa in a vision, siyolwa nalo nengilozi engangihamba nazo. There were about 8 of them and then kwakukhona ingilozi enkulu, kodwa leya ngilozi mangiresearch kuthiwa yiyo ama archangel, but he was alone. Then kunengilozi ezincane zazikhona lapha. So saya laphana, we were fighting that demon entabeni le in Table Mountain. Table Mountain, Yes. Cape Town. Sa-engage kakhulu, sa-engage kakhulu. There was an occult group yayi operate lapha, so we fought kakhulu. So ke i-spiritual power sisebenza for lawo ma functions lawo, as well as uthola ukuthi uNkulunkulu kuphile isiphiwo sokuphilisa, angithi sek-activate ke yonke into, sombeka umuntu izandla, that power goes and delivers lowo muntu loyo in connection with the anointing kaNkulunkulu. So into efana naleyo, nceke enkosi. So ingakho angithi uyabona ku First Samuel, inkosi ngesikhathi seyixabana noEli yayenzani? Makazofa uEli, kwayenzakala ngaye? Waphuka umqolo. Inkosi yayiseyinqamula i-connection. Yeah, yayisenqamula manje i-connection yokuthi manje le ndoda ingasakwazi ukuthi ixhumane nomphezulu, ixhumane nomoya ingcwele. Yeah, inkosi besenqamula lonto le, ngoba ukhumbule ukuthi wahamba kucala ubukhona bukaNkuluNkulu kuEli. Yayithi ihleli yavele wathi wavele waphuka umqolo, wafa, wafa same time. So there was a reason why. So iyasikhombisa ukuthi the spiritual power goes through ispine sakho. Yeah, it goes through ispine sakho. Yes, inciko enkosi. Mfundisi wami, hayi no, angifuni ukuyivalela ngaphandle naleyo obuyiprepareile, ukuthi nami ngilokhu ngirefera la kule lezi obukade uzi ungibhalele zona, and uphinde wangibhalela la futhi about the prophecy about Satan political party. Oh yes, eish. And I didn't write it la. Yeah, there's a prophecy about a political party. So ukuze ngi-identify lo party, I had a vision. Ngoba 2 months ago, mfoka Dlamini, uMoya Ngcwele told me ukuthi uzonginikezwa, ngizonikezwa ingilozi from last year. So le ngilozi iyang ivela more than before because masikhuluma ngama visions, ngeke ungathatha 10 years unga understand ivision ukuthi isho ukuthini unless ingilozi kaNkulunkulu will come and interpret or will explain that vision. So lo ngilozi, whenever I have ama visions or ama trance, iba khona eduze kwami and then iyahamba, ikwazi ukuthi ngichazele. Yeah, ngicela ukuthi after ngiphendula la sikhulume nangengilozi, ngoba kunento engifuna uku-encourage abantwana bakaNkulunkulu ngayo, ngithi. Problem, sir. Yeah, so there's a political party, ngisho bazoyazi abazalwane mangikhuluma. This party, ngibone abantu basehlathini, ekujuleni kwehlathi, bagqoke izinto ezigreen, batrainer, ngathi batrainer for military, for ubusosha. So mabatrainer lapho, mina ngiyibona ngathi is maybe security company or something, but ingilozi ithi, "Look carefully labantu." So mangibheka lapha, ngibona le equipe ezigreen, le equipe egreen yezale political party le. So le party le, they want to prepare impi, impi enkulu kakhulu, and create instability. I don't know if they lose ama elections or is it something vele bayiplanile ukulwisa government, I don't know. Ilokuzana yini, green? Yeah, i political party le. Ilokuzana, ngisho In ilo ubusho ini green? Ikipa zabo. Ikipa zabo, yes. yeah. The party yabo zi green. Yeah, i i i i i igxile kakhulu ngodlame nje, enye iphathi nje enzima. Ngiqala ukuyikhulekisa mangizwa last time ayivulwa, ayikhulekisa ngendlela eyisimanga, ngoba inkosi ngesikhathi bamile laphayana yangikhombisa indodakazi okuyiyona manje sekuvelela. They know, people, they know. I told them, abantu engiphila nabo, ukuthi leya sister leya uyo ophethe leya political party, because ngimbone mina ehamba edonsa some powers. Angifuni ukuexplaina kakhulu izinto ezifana nalezo, but umuntu operate spiritually kakhulu. Angithi uyakhumbula ukuthi nangokulutha? Yeah, because wakhuluma lento ayikhuluma, kwamoshakala ngendlela kwamoshakala ngakhona. That shows ukuthi akekho umuntu ongavuka ekuseni abe ne-influence engako without i-spiritual power sasebumnyameni. No one, there's no one ongaba na that amount of power angazange ayenze anything, no one. So sikhuleke kakhulu njengoba ubona kuxatshanwa, kunento eziningi ezenzekayo. Sizama ukuvimba nokugwema izinto ezenzakalayo. So ngime lana manje ngizocela abazalwane ukuthi asikhulekeni, thina sinawo amandla. Nceke, uyakhumbula ukuthi nge-COVID-19, angithi abantu bebasezindlini? They were not in the comfort of the churches. They were in the houses praying, pleading with God. What happened, Nceke, uma ngingakubuza ngithi akusulapho abafundisi abaningi ba-expose khona? Yeah. Ma ungayibheka kahle, mina ngitshele, ngatshelwa leyo nto le ukuthi look what happened, ukuthi if abazalwane they pray, a lot of powers bumnyama buyashabalala, kuyashabalala. Ngisho it was not a coincidence, inceke wenkosi, ngoba ubheka even eAmerica noma ungabheka kwamanye amazwe, kwa exposeka o ba-exposeka ngobuningi. Abanye basimangile ogolide, uyabona lo okhuluma kakhulu, but labo bantu ba-exposeka kakhulu. It was not a coincidence. When we pray, nceke wenkosi, ingilozi zithatha imithandazo ziyisa ezulwini. Angithi and then leyo mithandazo leyo, it will be converted into something. If ubheka incwadi ye-Revelation, I forgot the verse, ithi laphayana, le ndoda yayibona lapho uJohn uthi ngabona imithandazo yabazalwane engathi iyi-incense. Hey, madoda. Angithi lo incense, ingilozi yayithatha le incense yayoyithela phezu kwamafu, lawo mafu, oh, elangeni ne, elangeni, yes, elangeni lelo langa lelo lashisa abnormally to the point ukuthi abantu bebasha iskin, you remember? Ngithi so if we pray sibaningi, there's something happens, eyenzakalayo spiritual. Yeah, and something will, if we can pray njengamanje siyibandla, sikhuleka against aba bafundisi abamanga, you will see what will happen the next 2 years. Ish. A lot of them will fall or die. Ish. The way sinamandla kakhona, uNkulunkulu will do nothing without ukuthi sim simcele ukuthi a-intervene. He will do nothing, nceke inkosi. Uthi ufuna uku-reveal something about angels. Yes. Yes, yeah. So for the first time kwi platform, because i-platform yakho inkulu, ngizothi national or international platform yakho, for the first time ngireveala lento Mfowethu. Kubo bonke abafundisi worldwide, le ngikhuluma vele nyama. Uma usindisiwe noma uthatha uJesu, ne, mangiqeda ukuthatha uJesu namhlanje, when I pray starting from today going forward, and then ngicela lese ngiyadumisa, ngiyathandaza, for sure now iyakwenza lento, because it iyenzeka konke umuntu globally, but people don't understand why beyenzeka. When you pray, ncike inkosi, kuba nalomfanekiso womuntu omayo la, yes or no? Kuba nomfanekiso womuntu omayo. Oh yes. Uzuphazamiseke kwesinye isikhathi ukuthi, "Hayi man, yini le?" Kwesinye isikhathi uyathandaza, "Oh Nkosi yami, haleluya, akekho njenga," but uthi, "Hey man," or uze ngathi kunomuntu omuva kwakho or ume in front, but kuba nomfanekiso womuntu or odlulayo. Ondlulayo. A lot of people will say amadimoni leyo nto leyo. I want to say and encourage abantwana bakaNkulunkulu ukuthi this is the angel. Wena ufuna ukubona ingilozi kanjani? Because this is the angel of God. Uma wena uthatha uJesu, ingilozi kaNkulunkulu iyadeploywa ukuthi ime eduze kwakho. When you pray, ime eduze kwakho. When you walk, eduze kwakho. Angithi manje uma walk usuke ungekho spiritual, uyicabangela inkinga, ucabanga nje, uyayihlekela, awusakwazi ukuyibona le ngilozi le. So you can only see ingilozi when you are spiritual. So uma uthandaza usuke spiritual, that's why uyibona iba khona, i-appear. And i-appear, nceke enkosi, in a human form. Ngifuna ukufundisa nabazalwane ukuthi ingilozi, masifunda ku-Judges 13 from verse 1 to maybe 8, ikhuluma ngokuthi kwafika ingilozi kaNkuluNkulu kumama kaSamson. Yafika ingumfanekiso womuntu. Yes, I understand ukuthi ingilozi zihlukahlukene ngezigaba nezigaba nengemisebenzi kakhulu, zihlukene kakhulu, but ngifuna ukukhuluma ngale ngilozi ezicommon kakhulu, ekuyizona ezithanda ukuza zizolekelela abantu. Lezo ingilozi lezo ziza in an image of people, in image. Sazi kanjani? Because ngesikhathi ingilozi itshela umama kaSamson kaSamson ngokuzala kaSamson ukuthi uzoba umNazari, angithi umama kaSamson utshela indoda yakhe ukuthi kunendoda efikile la. She did not realize ukuthi it's an angel. Uthi bekunendoda la. Later ninini ingilozi mayibuya, ubiza indoda yakhe, uthe nayi le ndoda futhi. Indoda mayizobachazela futhi ngomntana okumele azalwe, iBhayibheli lithi umama kaSamuel kaSamson, ngoba bekajabulile, wafuna ukuofara ukudla kwingilozi. Ingilozi yathi yenza umhlatshelo oshisiwe. Ngesikhathi yenza umhlatshelo oshisiwe, yakhuphuka. That's where they realized ukuthi it's an angel. But kumele sibe careful, inceko, ngoba umunye uzave kuvela idlozi, kuvela omkhulu wakhe athi ingilozi. Yeah, kumele sibe careful. Yeah, ufuna be careful impela. If ingilozi iyeza kuwe, ifike ikutshele, uyalalela lento ekutshela yona ukuthi that's why test the spirit, because the spirit will come and tell you revelations. But what kind of revelations are we talking about? Yonke into kumele ibe aligned to izwi likaNkulunkulu. Asikwazi ukwenza into outside the word of God. If maybe ingilozi yakutshela ukuthi hayihamba uye emfuleni uyogeza, siyabona ukuthi isuke yenye into ke leyo. Yeah, ngoba amanye ama-demon can pretend ukuba into sengiyenzela ukuthi, ngoba ngithi abantu mangiyithinta lento, nceke inkosi, ngiyabavula emoyeni. So abanye bazoqala babe nama encounters nengilozi, because people, they don't know. Oh, remember, God will use interrelative kuwe. So I want to assure people ukuthi that's an angel of God. Globally it happens, whether umlungu, umuntu, it happens globally ukuthi this is the angel of God esuke isebenza ngaleso sikhathi leso. Yeah, so yizi izinto ekufanele sifundise abantu. Ziningi, inceke enkosi, izinto ekumele ngiyifundise abantu mase ngibheka kakhulu. Sisazozenza, mfundisi wami. Namhlanje besithi nje asizondlalela, nami ngilokhu nje ngiyakulokuzana nga one by one, but nje sisazolokhu sizenza ngokulandelana kwazo. Ngifuna ukulokuzana la, khona nansi enye oye wayithinta la, thi lezi ngizoyidlula lezi. Khona enye futhi, elinye ipoint okwalithinta about buthe the announcement concerning the great spiritual warfare. I think uyithintile leyo. Yes, noma nginganabanga kakhulu. Unganabanga kakhulu, yes. Yes, yangithi yabe bekuyiyona le bengifuna, yes, ngoba le exposing the ancestral forces against the church, I think nayo ithintile leyo. Yeah. Ay, ama enye into encekwe engicela ukuthi ngiyikhulume la. It's a warning. Ngicela sikhulekeni, bazalwane. Yeah, kumele sikhuleke, nceku, ngoba kunempi edeclariwe and it's been ongoing. But namhlanje ngifuna ukuthi abantu bayinotice, bayibheke. Kunempi enkulu against abantwana bamantombazana. Impi enkulu against abantwana bamantombazana. And iyenzakala because of many reasons. Iyenzakala because of many reasons. Ukunotice ukuthi kakhulu ku ba kudlwengulwa abantwana bamantombazana because there's a reason why lento iyenzeka. Uyayibona, nceko? So abantu bangangiboni ngilokho ngithi bathi ngumuntu Illuminati. Hey, phela uyazi, nceke, ukuthi sokunzima yonke into wena uyabulisa, abantu bangasuka bathi, "Hey, uyayibona." So sengicacisa lokhu, mina ngumntana kaNkulunkulu osindisiwe. So ke abantwana bamantombazane bahlukunyezwa yilamadimoni ngoba ngithi yibo abaphatha inzalo. Yeah, so khona amadimoni afuna ukucorrupta iseed yabo ngokuthi umuntu maka-violate umuntu wesifazane noma umntwana usuka a-corrupta inti isibeletho sakhe so that azale abantwana abazozalwa bangenawo unembeza. Yayizwa lento engisho? Yeah. So kunabantu ekuthi bazwela abazali babo, but utho ukuthi umzali ngesikhathi asasemncane wadlengulwa, i-virginity yakhe yathathwa umuntu by force, and the time ayikhala ezobuhlungu umzimba wonke ukhala upainel wenzani, yile time kucorruptwa isibeletho sakhe. So whenever aba pregnant uvela athwale umntwana ozoba rebellious, ongekalaleli. Angithi this is a warfare against abantu. Indoda ayimithi. But kubhekwe laba abamithayo kakhulu. Ingakho ubona lempi it's a very serious warfare esibhekene nayo, including even amasontweni. You can see ukuthi a lot of pastors, they lack the power of God. Yeah, they lack the power of God, ba end up sebathwala because amandla kaNkulunkulu absent empilweni zabo. Yes, there's a lot going on nje emhlabeni. So ngicela ukuthi uma unomntwana ontombazana, I'm not saying umntwana omfana reject, but I'm saying if unomntwana intombazana, you need to pray kakhulu, cover them ngegazi lika Jesu, pray for them kakhulu ngendlela eyisimanga. Yeah, because manje if abalekelelwa labantwana, they will never, nceke, come right. They will grow up ba rebellious. Namhlanje abanye ba rebellious kanje, umuntu uhamba abulala, rape, ayenzani. Uthola ukuthi uma ulandela uma wakhe did the bamenze the same thing, uzala umntana o rebellious. Yeah, so izinto efanele siyibheke kakhulu, ngoba kukhona ke nabantu abazayo from emkhathini, basalungiswa kakhulu, abaprofeti abazofika badeceive abantu. Angithi manje silokho sithi ama oil amanzi izohamba ihamba iphele vele, but kuyovuswa abanye abahlukile. So if umuntu ke wa deceive mhlawumbe, that person must know and understand ukuthi that particular individual is in trouble, ngoba uma ukwazi ukudeceive umuntu wayecaca ebona ngisho nabantu abangakhonzi, that person needs to be delivered. Yeah, because kuwumkhokha manje ozomsusa from one false prophet to another, one false doctrine to the false doctrine, a false church to another false church. Umuze umuntu ethi ngisuke Orange Farm, mina ngizwana nondoda engishayayo, sengiseKatlehong, makazwana nenye indoda eKatlehong, the same thing happens kuye. Ilokhu irecurra. Yes. Iyenzwa yini? Ibangwa ukuthi lo muntu akekho delivered. Ngisho yena umbukele ekhaya oke wasuka endlini waya enkonzweni mhla eyikuthi uyababona namhlanje ukuthi abafundisi bamanga, that particular individual needs deliverance. Ingakho inkosi ingitshelile ukuthi kumele maduzane ngenze imvuselelo ngoba ngizorelauncha iministry. Angithi ngayivala iministry mina, nceko. Ngayivala kwamanje, ngikhonza endlini yombumbi phansi kompostoli Endlovu lapho Orange Farm 2. Ngayivala kodwa ngizo relaunch, I think, next month. So we need to do umlindelo wokukhulula abantu abanjalo ngoba ngithi siku preparation stage. Kumele siprepare isonto ukuthi sokhulula abantu abahlushwa umkhokha, abantu abahlushwa not only indabeni zamabandla nani nani, but ukwi high risk kakhulu if ever wena ukwadeceive eqaleni. Yeah, you are in high risk yokuthi makuvela the antichrist, it's easy for you to fall. Makuvela the false Christ, it's easy for you to fall. These are the astral forces. The astral forces are behind yonke lento enzakalayo, and the great manipulation will happen because uthola ukuthi umuntu maqala abona that false prophet e-TV, umanipulate lela demon nalimmanipulate eqaleni ukuthi aphindele laphaya, mhlambe this time is different. So kufanele sikwazi ukuthi basize kakhulu abantu. Kumanje the only thing that I do, nceke enkosi, is to pray for abantu. Yes, I pray for abantu kwi-deliverance, healing, ya, ne spiritual guide kakhulu. If umuntu mhlambe unesiphiwo, akazi isiphiwo sakhe ukuthi kanjani, we into kwamanje engigxile kuyo. Ugxile kuyona. Yeah, and then mhlambe umuntu ufuna ukwazi upheno kaNkuluNkulu, inceku ufuna ukushada laphayana or inceku, because uma ungabheka, nceku, abantu baprofethiwe, kuthiwa yo umprofeti, umprofeti ahamba yovula ibandla, kuyaxatshanwa, kwenziwa into eziningi. Abantu abasakhona ukusubmitha kahle because of ama false prophecies. Ingakho phela nemizi yachitheka. Ya, umuntu uma ngefika lapha kuwe, mfoka Dlamini, mhlawumbe uyakhohlela uhlanzi, sekathi, "Hey, uma kwakho ukudlisile." Uyayibona, without ukuthi abheke spiritually kuyenzakalani. Wena mawusuka manje so uyayo divorce unkosikazi wakho, ucreate instability ebantwaneni, so create ama problems bowangekho ngenxa yokuhamba ulalela izinto ezingekho, uyayibona, because labantu laba, the minute uthi umprofeti, kune spirit esokupossessa. If you don't have that gift, even if usindisiwe, something will come and manipulate you ukuthi ushama false prophecies, yebo, noma umpostoli, uziza ngompostoli and umvangeli, something will come and hijack you, uzohlumeza isonto. Eyi, madoda. You will be a poison. Izinto mina engiboniswe zona lezo, ncike inkosi. Mfundisi wami, asibonge man, asibonge mfethu Yes. kakhulu. We still gonna organize more time ukuthi sithi into details about izinto inkosi ekutshele zona. Sizosenza isikhathi. So nje mfethu, ukuthi i-disadvantage yethu la ukuthi asinayo i-facility, so siyirent i-facility. Ngathi unombuzo lapho, mama, before sivale. Okay, yebo. Yeah, i-right, ungakhuluma. Okay. Ngiyabingelela, mfundisi. Man. Ngizimbuzo nje ewu2. Mangilokho ngilalele ukhuluma. Number 1, uke wa mention indaba ukuthi beni bawu 3 kuphela benikwazi ukulapha iCovid. Yes. Noma ungamentionanga ke ukuthi waze kanjani ukuthi niba u3, nanokuthi ubone kanjani ukuthi, okay, ake ngithi umbuleleke kanjani ukuthi niba u3 nikwazi ukulapha iCovid, and also bakhona nabantu abasizakalayo ngaloso siphiwe noma ngalowo mandla lawo emphakathini noma emndenini, and wena ayikaze kubambe yini i-COVID-19? Okay, angike ngithi ke mama, into eyenzeka, the reason why ngigcine sengembulela ukuthi su 3 after ngidiscover ukuthi uNkulunkulu ungipha amandla ukuyilapha, I cried kakhulu, I cried kakhulu ukuthi hayi Nkosi, we can't, it's i opportunity to show the world ukuthi wena ukwazi ukuyenza the impossible, because if imhlaba bazoza bathi into esoswa ayilapheki njenge HIV, we need to pray hard to the point ukuthi sikwazi ukuyilapha, angithi uyabona indaba? Yeah. Yes. Yeah, because manje once sikwazi ukuyilapha, that's where we will win souls kakhulu, ngoba people will see and know ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, uyaphila. So the time I was praying, crying kakhulu, that's where I got a visitation yengilozi, yafika yangitshela ke ukuthi, "Ndoda, abafundisi, they don't pray as much as they're supposed to. The servants of God, they don't pray as much as they're supposed to. But for now niwu3." So azange ngicacisele kahle ukuthi emhlabeni noma eSouth Africa, nama ngizange ngisalandelela, but that's the answer I got. And yeah, uphendula futhi indaba yokulapheka, bebelapheka kakhulu. Hayi, hayi, mhlambe kusasa umuntu mangibeka izandla bekalapheka same time, njengabo cancer, kanjalo kanjalo, yes. Oh, bekuyi COVID-19 kuphela? Ezinye izifo mhlawumbe uNkulunkulu akakuphanga lawo mandla lawo ukuthi akusebenzise ukuthi uzilaphe futhi? Yes, zonke izifo inkosi yangisebenzisa ukuzilapha. Whether i-HIV, i-AIDS, i-cancer, noma umuntu uyahlanya mentally, mhlawumbe umuntu uhlushwa isilwane, whatever nje the case it might be. Inkosi into ezinye izinto ziyahlupha, yabona, njenge i-stroke. I-stroke, you can't pray for umuntu instantly nge-stroke. Oh, okay. Yeah, ifuna nje umkhulekele, mama, ulandele, ulandele. Mhlawumbe after 6 months uzoqala seka functiona, kuba ngathi kuba ngcono. Yeah, kuyinto efana ne-HIV, kuyinto enjalo. If you pray for umuntu one-HIV, nceko, akashadanga, uqhubeka uyalalana, it will be impossible ukuthi iphele because usazi engage, angithi, kuma activities kanjalo. So mele abstain, as abe ngcwele, then God will work egazini, umlilo kaMoya Ngcwele, bese udla i-HIV. Okay. Mfethu, No, yes. okugcina nje, sorry. Okay, ma. Kunombuzo wokugcina. Waye ubaba bekakhuluma indaba yokuthi usezovula ibandla manje. Waye kade livalile ekuqaleni. Yini yakwenza ukuthi uvale ibandla ekuqaleni? Yini yakwenza ukuthi ulivule manje? Okay, ukuvala kwami ibandla, nceke inkosi, njengoba ngiyathi the way liqale ngakhona, liqale kuwukuthi mina ngikhulekela umuntu, I was not prepared. So bona abantu bahamba bayofuna indawo and then kwayenzakala nje kanjalo, kwaba into yokuthi ngiya every Sunday, they came, kanjalo kanjalo. So a lot of things came to play lapho. People deceived me a lot kakhulu. Remember ukuthi manje mayizoqala inceke enkosi engangiphansi kwayo ya-go through divorce, nani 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 nani, so yahamba lapha. So the time ihamba, mina kungesikhathi ngiphilisa umuntu, ngesikhathi ngiphilisa umuntu, ngesikhathi bangibiza ke, ngaba engaged kulonto leyo kakhulu. So after years ke lokho ngenza kanjalo, ngenza kanjalo, ngenza kanjalo, inkosi yayingitshela ukuthi kumele uvale but you reopen, because leya ministry le, mangakutshela istory sayo, ngiyifune for more than 2 years, ncike. Mina isikhathi ngibonisa bengiyi confused kakhulu. Inkosi mayingibonisa ama vision, mina bengiba confused because bengibonisa ukuthi nayi the Empowerment Church of God, you have to lead le bandla, but bengathi lead, ngangilibona nje the Empowerment Church of God. So ngiligugule, ngilifune, ngihambe, ngiyenzeni, ngiyenzeni, ngalitholi kanjalo ke. So ukulivala kwami, ngangilivala ngipreparela isikhathi samanje. Yes. Okay, no, sibonge man, mfundisi wami. Ngenxa yesikhathi sethu esilimited. Mhlawumbe abantu bakuthola kanjani ke? Ya, kwamanje ngitholakala efonini. Okay, osiphi fast yona? O 069 426 437 76. All right. No. And then ngicela ukuthi ngichaze lento, nciko. If inkosi ikubizile, kunzima kakhulu. Yeah, so ngicela ukuthi abantu noma mhlambe bafisa ngibalekelele, I don't have any problem in helping. Futhi asicharge ngoba inkosi ayivumi. Angithi, nciko? But ngiyacela ukuthi abazalwane bangathi ngoba singacharge nabo bese ba relax, angithi? Fanele sibe honest, we need imali to run the ministry. We need imali to reach out kubantu kakhulu. Uyayibona into enjalo, nciko? So yeah. Ngicela ukuthi uhambe uyo yo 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 yoba ubizo lokuzana ngale as sesiqedile, asondela uGift. Okay. Bazalwane, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Yes, Ngicela ukuthi abantu bamukele uJesu. Yes, mfowethu. Yeah, ngicela ukuthi abantu bamukele uJesu bese sivale ke. No problem. Yeah. Wena ufuna wamukela uJesu, uzosilandela ngomthandazo. Yes. Ithi, "Inkosi yami, Baba, Nkosi yami, Baba, ngiza kuwe ngiza kuwe ngokuzehlisa. Ngokuzehlisa. Ngiyacela Nkosi, Ngiyacela Nkosi, ngicela ungixolele ungixolele zonke izono zami izono zami engizenzile. engizenzile. Ngiyavuma Ngiyavuma ngomlomo wami ngomlomo wami ukuthi uyinkosi nomsindisi. Inkosi nomsindisi. Ngiyakholwa Ngiyakholwa enhlizweni yami enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu wakuvusa ekufeni wakuvusa ekufeni ngomoya engcwele. Ukusukela namhlanje Kusukela namhlanje ngumntanakho. Ngumntanakho. In Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Ngicela umbizo lokuzana umprofeti ngale, asondele. Yes, siyabonga kakhulu bazalwane. Asidibane eKagiso 30 August lapha na yes, 30 30 August eKagiso lapha na elokuzaneni Kagiso Drive and Lewisham Hostel. So asibonane bazalwane lapho ke, egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Amen. Amen.